So njengoba Yeah. ungizwa mfethu inhloso yakho yini kahle kahle because usisi wami lo yabona nami njengobhuti wakho omncane ngiphatheka kabi ukuthi awunansi ingane yasekhaya iphela ingalojoliwe uyofika nayo ngempela emendweni isingasekho. Yeah, bafu ngiyakuzwa kodwa inhloso zami nje nodadewenu ezinhle kabi ukuthi nje unkosikazi wenu ukhona. So udadewenu bemcangile ukuthi ngibeke esithenjini. Bengakamtsheli yena ngalokho nonkosikazi futhi bengamtsheli kodwa lento ngicabangile nje mina njengendoda ngizokhuluma nawe. Imake mfethu uthi unkosikazi unaye. Yeah, khona bafu. So ufuna ukwenza udadewethu unkosikazi wesibili? Yebo bafu. Noma ufuna ukushiya lo omdala mase uthatha usisi? Because phela mfethu angifuni ngosisi wami mina. Ngiyakuzwa bafu ngiya-understand vele. Uma kuthi ngikubuthi nami bengizoyenza lento oyenzayo bafu. Wemfethu kona uyamthanda udadewethu? Ngiyamthanda udadewenu. lalela la unazayizayi phuma kumina phuma empilweni yami Khuluma phela Thomas, khuluma. uyisilima uyisilima nawe ngiyidlela imali wena futhi sex Uyezwa ke? sakuthini kumina Nomusa Sekunjalo namhlanje. ibu endoda ingijwayela kabi bu Nomusa at the time kade kudliwa imali kade udla imali wena bekudliwani kuwena? Asking for a friend nombukeli. bengizidlalela nje ngaye angangitsheli mina ukuthi yena usaba umfazi usanda kwenza Uyezwa ke baba ukuthi uthini manje lento yakho? imali wakhipha u-70 waye home affairs wayoshada naye wamkhiphela Buka ke usekhaya ke manje. Nomusa buka usekhaya ke manje. ngazongijwayela kabi mina ungijwayela kabi Wena babo iqalile ngicela uyixazulule lenkinga yakho. Ixazulule. Mabeng. Yebo baba. Mabeng. Ngiyaxolisa mama. Ngifuna ukuthi ukhetheke namhlanje ukuthi iyiphi impilo ofuna ukuyiphila. Ukuchita mama ukuchita khona kodwa ngiyakuthanda. Manje ubuze ngani kanti lana eSouth Africa baba? Ubuzobukisa ngami? Vele uyisona vele angithi beja imali yami washo ukuthi wena ubiza bangesifebe yona nazizayizayi engasifile Awu sengilona namhlanje kodwa ngalesikhathi ngishada ngesende lapha beungasho ukuthi ngizezayo ngesikhathi ukhala lapha ubize noJesu ngasende ngesikhathi ukhala lapha ubize noJesu bengabona ukuthi ngizezayo namhlanje ngizezayo Waze wayiphoxa ke baba, waze wayiphoxa. ngishadile mina yes ngishadile mina bengifuna ukuhlabela wena nje hlukana nami ngishadile mina hlukana nami hlukana nomndeni wami ngamalini lo mfazi othi nomfazi awuhlangani wena ngendawo lapho hlukana nomndeni wami nje nakandaba zakho hlukana nomndeni wami nje from namhlanje asazani mina nawe